ngoba umama sekaqala ukulana nosicelo la. Hamba kini. Mayibabo. Hamba kini asafuni. Hayi asafuni. Hayi. Akeke. Ulala noma wakho. Sas. Yes sas. Angiphumula ekhaya, angiphumula ekhaya. Nakumela. I want this woman to. Yes sas. Yes sas. Sas. Yo. Hello, I am so super excited to be here, excited about the new episode we got to have today, and that's exactly all about Josie Pasco Blue Stories. For those who don't know me, I am Lady Blue, and for those who already know me, thanks for always tuning in. Without forgetting to email us on josiepascop.co.za. My parala legay? Ngiyaphila njani sisi? Ngiyaphila nambuto wami ngisacela nje utshela amaviyo so Josie Pascop ukuthi wena kahle kahle wayesibhalele today. Ya mina ngusamkelo ne. Nginibhalele la ngoba umama stepmother silala nomfowethu lapha endlini, understand? Yeah, and angithe into engayithandi leyo ukuthi umfowethu alale nomama omdala ubaba angekho endlini, understand? Nginibhalele nje ukuthi nizongikhuzela lento eyenzakalayo lapha endlini. Manje bengicela nje ukuthi niyikhuzeni lento leyo. Uyabona ngoba ngiphathi kahle ngibone noma kudliwe endlini angisaphakelwa mina ngendlela eright. Uyabona sister. So my brother ubani uri stepmother sirobala la buto hawo king tho ubonini nguboni kang. Bokwenzakalani kuze wena ucetele so uthi bakumani bona stepmother kise usirobala la buto wakhe. Yeah, ngithe mangena endlini vele khona ngiyabona uyazi ama action wabo abantu mabathandayo uyabona. Ngivele ngabona ngama action wabo lapha endlini. Bewanjani ama action wabo? Ngibangele mina ukuthi lo bhuti seka chifta ubekaphambi kwasisi ngiyabona seka chifta and ngithe mangena endlini ngathola ne voice note ngazisendela yona lapha endlini. Okungibuze something ukile wa try confront abuto mara abuti since uli young so enola abuto wakhe why u betray ntate rona so kalibaka la go qetele so go robala le mme o ntata tlileng lena awukakaze nje uzu try ukukhuluma naye. Uyangisho unokungishaya ubhuti ngiyamsaba lapha endlini manje yiko ngifonele nina ngoba ngizokhuluma naye uzongilwisa, understand ngoba bakhulumile labantu boyithu endlini. Understand lento abayenzayo shit bayenza. So uke wena wa try ukukhuluma nobaba kanti ka situation etsaetse ngwamjetso go papa abuti nginalo umthola yenze so ene ka mo yena le mama bayetsa so ukile wabu. Bengakakazi ngikhulume naye ubaba. Beyenziwa yini lento leyo? Bengenza ukuthi nami ngiyasaba ngoba ukukhuluma kwami la mfethu ngangicabanisa nobaba lo muntu ngoba ngiyabona kahle kahle neimpahla ngizithola kubaba ezinto eziningi angeke ngisazithola. Understand So sayilina kwekaka ngabuti ntho yetsahala ya go bone step mama hlothu ma 2 months manje mara ngilibele ngithulile ngiyasaba ukukhuluma yiko ngifonela ngicine sengifonela nina Joseph viewers. Okay, so wena today ufuna ukuthi sikuncede ngani kule situation ya today? Ngicela ukuthi ningincede nje ukuthi siyokhuluma nabo labantu lento yenzakala ngoba ngiphathi kahle mina mfethu ngoba ngisasesikolweni ngapha yabo. Ngiphathi kahle ngine trauma nje. Ukuphi baba njengoba uthi akekho yena? Ya usaphumile ubaba. So anyeke imphathe kabi lento ukuthi makakubona one day kuma camera ngoba uzoyibona lento makayibona ukuthi ivelile and then makathola ukuthi akekho lapho kunomhlangano loyo. Because of lena netswantsho udenga ke. Mara mina bengifuna nje ukukhansela lento yabayenzayo labantu, understand? So bakuphi bona umama nobhuti? Ya bakhona lapha endlini. Okay. Awuna taba koparetsa menge Mr Johnson le lovers, let's go. Re bone. Kahle mina yazi nalo mama lo wena akekho right. Ulala kanjani no baba nobhuti wakho because of ngithatha ngathi mawi stepmother uthanda indoda yakho ugcina so uthatha labo bantwana njengabantwana bakho. Yona uyasikhohliki uyasikukhohlakele lo mama vele. Mama ngangithandi kahle. Mina uyangisaba ngoba ngimncane mhlambe uyasaba ukuthi ngingakhuluma, understand? Yeah. Mhlambe mina usaba lokho. Mina ngiphathi nje kahle lento. Cela nikhulumeni nabo labantu. Kuze lento iphele ya. Ngicela nikhulumeni nabo. Hayi awunabuthatha mfana. Yari kene. Mfana la. Okay. Ha re tsengiso. Ka re ba yisa. Oh, dumela itse. Motho molo le kae? Re teng. Ke mang? Ke na butwa. Ngihambani ngicela ngekho mina sekabuye. Oh umuntu omdala asikisi una bathong. Sipalelwe ubhuti lana. So njengoba bekasipalele usipalele ngenxa ukuthi ufuna ukuthi sikhulume nomama nomntana kubo. Ngifike manje intatha. Njengoba ngifike intatha kanje ngisacela ituro mfiki ngisacela ndiyituro lapho mfiki sihlale phansi angazi amakhiyana ngizakala. Sorry. Mfana lokho photle mwanyana asikisikopa sorry mthomolanyana. So skare fitile mo. O tshora buto o comfortable hantle hore ramthusa anyway still. Nice. Askisi pa go fela o ile wa ba le misunderstanding o ska makala ke bitsetsa lava sel side ngane ene sentse re kopa tshwarela
Wenkosikazi ngicela usondele la. Papa itumelana. Yo. Anihlaleli la. Amakhemela wani ke manje? Nkosi yami. Ya wena ungahlala phambi kobaba please. Umama ngicela. Umuntu omdala kopa tshwarelo fela kopa fela le re dulele mo re tle gona le jotsa hantle. Mama kunjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila muntu omdala. Ngiyaphila. Oh, okay. Ngiyaphila muntu omdala. Motho mo le mona re ngolletse ke abuti mona, umntana akho omncane. So ngifuna ke batla o tsebane le hlobana jwang wena le ngwana. Ushilo ukuthi we step mother vele. Ngilona step child sami lengane. No bhuti we. Naye. Okay. So umuntu omdala nje ngizopha ubhuti ithuba azokhona ukazisa wena nobhuti wakhe nobaba ukuthi kahle wayisilana. So my brother, mama le papa ke ba la buti ke kopa ntshong nngwe go joditseng yona ska ne re fihlane go interview o bue nnete because of wena o tlile mo wa go jotsa go ntate hayo ska ntata le teng ke a tseba o ka nne wa tsala o tshabe mara since baba khona ngicela ube free and ukhuluma iqiniso ngoba sizonceda wena la ne family yakho ukuthi nibe right. Ya mina nginibhalela mina ngoba khona engakuthandi la ekhaya ngoba umama sekaqala ukulana nosicelo la. Umama sekaqala ukulana nosicelo la. Wena ulala Sicelo. Ulala noma wakho. Angilali nomama. Sicelo. Ulala nomama mangikhulisa mina. Baba, lengane incane kokucala. Umama uyangikhulisa. Umama uyangengela umuntu ongikhulisa nini? Wawulala nabo labantwana. Hey, hamba kini man. Nyala baba mina. Angeke umama ngikhulisa iminyaka engaka. Ngamthola lapho umunye umama mina. Lo mama ngikhulisa ngifuna yakude. Akindawo. Oh yini le imaqala yini le? voice note. Na voice note. Ya. Akere le rali ese kopa utang voice note prove. Thola kopa le thule kopa ngu. Ngeke ngathumela voice note. Akutang voice note kopa le skara sami please. Sibona into emela ngoba sifuna ukukumamela. Athi sibone kwenzakalani. Ngana umpresetse voice note yeke. Bathi baba humi kasimamela. Never you. Yeke bayizwa ma viewer. Tama. Oh, the viewers sidikasi utlwi the voice note kopa ngumama oba utlwisi. Akira lesi next kopa utlwi. Wari uyaxoka ke lo mfana. Okay, iniki chance. Baba thula ke. Ngiyacela umuntu omdala ngicela nithule nisilele. Usekwenzele wena uyi1 izinto. Na voice note. Eyiphi bale ngoba kunama voice note manje. Le uyi4. Hayi ayile ngi40 le ngapha ngaka. Okay. Please. Sana ipahla uzithengele wena. My brother soyivula kanjani voice note ukubakhiphela amanga ke ifuye yokuya. Athi sibone la. Ngicela uthule sibali. My brother please. Samkela. Ngicela ube mehlomane ukuthi ukabela akakubona ngathi ngiyamsola ngathi khona kusolayo la iphansi. Nasonga. Hamba kini. Kupkani. Wow. Ujwayela kabi wena. Ngangalala Labo lesiqala angikwenzi lokho. Elaba lephimbeli la. Lephimbeli la ila kaba. Umuntu omdala Ela next door. Umuntu omdala ngicela usondele. Hamba kini. Baba sondele. Hamba kini. Baba sondele. Hamba kini. Baba. Ngitshelile kithi. Uzohambe kini wathanda uthanda. Ngicabana amadoda la ngendaba yakho. Yes sis. Ngiphumula ekhaya. Nakumela. Hamba we. Hamba kini. Ayithulela amaphoyisa la. Mntanakhe uyamfudumela. Ngilethela amaphoyisa la. Ngoqala ngane ngizala. Kodwa ingane yami uyongilethela amaphoyisa la. Hamba kini. Mayibabo. Hamba kini asafuni. Hayi asafuni. Hayi. Akeke. Shwele baba. Shwele baba. Shwele baba. Hayi hamba kini. Asafuni hayi akeke. Asafuni hayi. Ngeke ngumba. Please let this woman. Hamba kini. Hayi. I don't want this woman to. Yes sis. Yo. Ngiyasebenza mina sengodweni. Uyalokhu njani? Awenze into yenza. Abantu nyeke sikhona ukusebenza yazi. Yakho. Baba bengicela ukuthi ungabalwisi ngoba akusana order lana sithi siyazama. Asazi ukuthi sizwa bani ngoba kusena order. Maka bawazi ukuthi ulo mama lo yaziyenza lezi zinto kumanyele. Bengazi. Ngicela ume kancane bhuti angithulale nomfazi kababa so ngicela ungiphe ispace. Ngiphe ispace ngikhulume nobaba wakho please. Nakho kwenzile. Ungakhwela uma wakho. Ikhala yakho lasebenza kahle. Hey, layilela la nkosikazi. Ngiyakudilisa. Never. Hayi ngiyakudilisa. Mama uthe ayikho. Angisafuni. Hey. Wena awumenze lutho umfethu lo. Umfweni lo.
uyaxabanisa abazali. Why bawulala nomama? Ngeke ngilale nomama mina. Mama uyangikhulisa umama. Mama uthulele nawe athi yena ayilidli papa so wena kahle kahle bawubitray ubabakho. Beyenziwa yilento le kunamantombazana angaka kuze wena ulale nomama. Beyenziwa yini uyabona ukuthi ubusathana. Ayisathana. Baka Ubusathana. Ntanga wayenza lento yenzayo kodwa. apha wena. Uyapapa. Mama ulala udla lapho ubabakho adle khona. Baba ngicela ungixolele baba. Kodwa ngicela nje ukukhuluma mina The time ulala nomfazi wakhe bo cabangile ukuthi mele umxolele. Because of the time ungena nomama engubeni ngabe ucabangile ukuthi esh ubaba ngoba mama ngithole yenze inkilithile. Ngithole yenze inkilithile. Inkilithile honestly. Wow bathi bengi. Oh ntate Mdimbu. Ngithole yenze baba uzomlimaza. Baba uzomlimaza. Hey, la wena mfazi yabona into yenzile ngicabanga nomuntu la mina bayakho la ngizofaka isikhwili wena mfana ngizokubulala ngenduku uzobona Muntu omdala nna ke batla ho jwetsa ntho ba ntho o entse inkilithile. ngoba kini wena Nna batho ba ba o like tsebe re ke ntho e jwang e etsang go le go ba le di-step son tsa lona ko re nagana no mama ke mo re fitlhile go betse le step son tsae ke kopa ntho tse so le di tlwelleng hle ene ke tshwaile o bua le mama ntjotse gore a itli papa yetseng a se ntho tse sharp kopa le di tlwelleng hle kopa re normalizeng o phelang ka ntate Modimo re normalizeng o phela ntho tse sharp so re ke tse so guys ke thuse mona batho ba ba o le re ba polthele re bua le ntate ke a le rata yes baby yo ke tsebe gore ke a kula go etsalang yes sis eish ke kopa ba se ba retse eng ane a re Akunanto ifunayo before sivaye. okay manje ngicela ukuhamba ngiyashiya konke nje. Ma shiyashisa kaloku sahamba. Mama yeah please because of Kena Ngiyethemba ukuthi baba uzongixolela ngoba ngizobuya nabantu abadala le ndaba ikhulunywe.